Cha. Sizokuzwa ngana. Asizokuzwa ngani. Sizongena. Yebo ngokudabula ngempama. Wena uzokudabula ngempama songena siyangena kusuka. Suka. Hawu. Ngelani. Hawu. Hawu la imhlola. Hawu sijakola amakula la. Ila? Oh, umngena ngapha. Ama-ofisela amakhulu. Oh, asambeni. Asambeni. Sino la sisiyo lamalungelo ethu. Nabo ngeke bazosenze lutho. I'm here to talk to the managers and the owners of the company. Our people are being abused here in terms of the work ethic. There is unfair practice in the work ethic. So I'm here to deal with that. All of them. They're working here. Yes. Yeah. Enough is enough for abuse. I can't allow our own people to be treated as bullshit. Doesn't matter when they call you or you kill us or whatsoever. We don't care. We are fighting for our rights. Yeah. I'm sure she posted like share. Chinese in challenge she post. I'm tired of the trouble. Sir, you're tagging. Nina metro, Japan metro nina. Ashanga, ngamasende laphana. Samfikile laphana. Wena ngizobe lapha eThekwini. Skathele ngamasimba kahulumeni. Gijimela ubani ngalabo ikhansula imtsintile laphana. Bapha town. Ulime ikhokhobisa nekhokobisa. Ngikhona ke. Jagiwe nini. Oh. The majority, these are women. Buka. You sit in South African TVs. Buka. Old man agane ndaba. Wenza hamba enza talk show. No tie on tuli. Imgodo ngideke nemsebenzi wami. Annomsebenzi wami kufanele ngizazi. You don't know the real problems. You are busy protecting each other. I'm not here to tolerate any bullshit for anyone. Ngizolunga leliso. Wenzani utakiwe hela ujoyiphoyisa man hawu ukhuluma kahle hawu ngeke sibulaleke okay guys okay sibulalani ngeke now ungabiza mhlawumbe omunye wabantu laba abalayo understand kusikwazi uqoqa phansi ukubona solution zethu wena understand bese kona ucabana yabona into le bengiba namaqhinga sabona ngenzona phansi kusikwazi ukuthola phansi uboniswane yabona into le 5 minutes. Yeah, moving then. No. Tell me my job. No, don't be rushing that. 5 minutes. No. Laba wana buhlanga laba. 5 minutes. No. 5 minutes. Yabona nje sizelutho zokhuluma yabona handa kama sebena side laba. Ngicela wehlisa umoya mfowethu singene aphathi lana abantu abathi yes. Sikwazi ukuba perfect. Nganza ukuthi ngiyabonga bafethu. Umntaba baphi ngiyathokoza kakhulu. Kombe. Bameceleni sithathe wena nalabantu abathi sike lapha. Perfect. Ngicela nyabo 3 sike lapha. Ngiyabonga mfethu. La isolation abantu abayifunayo. Ngiyabonga. Izolungisa. Yes. Kukhulekani. Into engizoyilela mina la ukuthi ngena ngaphakathi ngicela ukungena naba u3 abaqondene nenkampani. Yes. Na comrade. Esikena ngaphakathi sihamba namaphoyisa ke manje yabona. Okay.
Okay, okay, bafowethu. Sama namaphoyisa manje. Manini. Wenzani. Utakiwe ke man. Hello to iphoyisa. Man. Hawu. Khuluma kahle. Hawu ngeke. Sibulaleke. Okay guys. Okay. Sibulalani. Ngeke. Ngeke siyabusawonke. Hawu kodwa man. Ifuna. Lethe. Kaningena abantu then sikwazi ukukhuluma le. Okay. No, asikene ngaphakathi. Yes. Okay. Yes, okay. Okay. Uyaphaza mngane wethu. Ngane wethu. Manini ke mina ngoba ngithisa abantu. Kade asikhala mandiya futheki. Futheki man. Abantu msonyoni. Hayi. Uzongobela ke man. Ngicela ukuthi manini bafowethu njengamanje ho bafowethu sonkeni asihlanganeni kahle la besiphethe kahle singone lutho ngaphela kwalokho akufuneki iphoyisa lifika seliningi kodwa bafowethu bakhona bafowethu abahamba namaphoyisa abawilling ukuthi kwenzeke into ejustice. Ngiyacela ukuthi bahloniphe. Inkinga mana thula bafethu. Ngicela silawuleke ngoba oqala nje we appreciate ukuthi security companies has respected money bafethu. We appreciate ukuthi security companies KZN look at economic marshal laphana basikwazile ukusihlonipha namaphoyisa afikile la ahloniphile bantu bomthetho ngani zakwethu asihlanye usizi lodwa manganikeza nje eyodwa lengane nikhulume nazo ungaphuma nawe esandleni sokuba ingane yomthetho uze usizi 17 years uholela 2500 1800 ngenyanga uthi uxoshwe ungabe indaba zakho nawe izinto lezo ezikhulu ezi-serious that are heartbreaking ngakho ke nani bafethu ngiyazi ukuthi you got limited options to protest against your rights but akufani nalesimo lesi manje ke when someone is a police officer came with an attitude to decide ilo nto wrong akufuneka iphoyisa lifika seliningi kodwa bafowethu bakhona bafowethu abahamba namaphoyisa abawilling ukuthi kwenzeke into ejustice. Ngiyacela ukuthi bahloniphe. Inkinga mana thula bafowethu. Ngicela silawuleke ngoba oqala nje we appreciate ukuthi security companies has respected money bafethu. We appreciate ukuthi security companies KZN look at economic marshal laphana basikwazile ukusihlonipha namaphoyisa afikile la ahloniphile bantu bomthetho ngani zakwethu asihlanye usizi lodwa manganikeza nje eyodwa lengane nikhulume nazo ungaphuma nawe esandleni sokuba ingaba umthetho uze usizi 17 years uholela 2500 1800 ngenyanga uthi uxoshwe ngabe indaba zakho nawe izinto lezo ezikhulu ezi-serious that are heartbreaking ngakho ke nani bafethu ngiyazi ukuthi you got limited options to protest against your rights but akufani nalesimo lesi manje ke when someone is a police officer came with an attitude
to decide leyo nto. And then siyacela abafowethu bacelile la ukuthi at least one or 3 or 4 of us will get inside. Ngicela employees of this company, can you get inside? And I will be representing you and representing you truthfully. And wait, abantu abasebenza khona phakathi sihamba namaphoyisa. Ngakho-ke being rational and being ukuthi sifusekiswe ngale ndlela eza ngayo umfowethu lapha. Yena uzothatha ngokuthi mhlawumbe sithatha ngokuthi uyi-India. There are Indians that we honor and respect, that have respected us. We are not here for racism. We are not here for tribalism. We are here now for honor, for an untruthful practice of employment. Here are the securities that abayi masking should be mask. Bangenza noma yini ngathi. Kodwa basispected from the morning. Ngiyacela ke bafethu. 4 or 5 of us will get inside with the police and speak to the management. As a son of Lord, as a motion. Okay, into zokwenzeka ngicela ukuthi le moto yami le ifoshuna ejashaya. Lezi moto asibene ngaphesheya abafethu. Uma ngabe into esifisayo isiqala ukulunga. Asihlonipheni bafethu. Ngicela ngani zakwethu